Hello. Lalela webhuti isicefe. Phelile uJuly. Dephen July iphelile manje sengikutholile bengikufuna kuwena. Ngicela ukufloku ufonelana nami ngibangela isidina ngokubona next year. Wena ucabanga ukuthi bengingajola nawe nje bengijola nemali yakho nami ngifuna ukuyoba iVIP kwiJuly. Oyithatha leyo mali yakho uthengisa ubuku uyibuku ukuthi unjani bese uyayibuka ukuthi khona yini umuntu ongajola nawe ngoba ekuthanda. Mina bengifundela imali yakho. Ungibheke kahle mina nginama standards. Hayibo. Ungazongibhedela mina ungathi uqala nje ukuyibona intombazane usuyithengela amathikithi o8000. Njengoba ugqoke namasokisana embobo nje uhlule kuyinaka wena nakana namantombazane ongawazi. Ngazongibangela isicefe nje mina ke. Hayibo, uzothi emaphoyiseni yosingadla imali yakho uzothi kuba igama lami yalazi lona igama lami ngoba ngakutshela igama elirong nje. Hey. Ungaphinde nje futhi ungifonele. Wangifonela nje ngizokuyisela mina ke iqala emaphoyiseni ngiyosho ukuthi uyangiharasa. Bye bye nje wena khohlwa indaba yentombi sebenza manje wenza imali intombi uyophinda uyithole next year ngoJuly. Bye bye.